Sanibonani molweni yabusheng Dumelang senibingelela futhi sanimukela izinto zenzeka sithemba ukuthi nonke niyaphila niphile. Siyabonga kakhulu ke nawe umuntu ocela subscribe. Sicela ukuthi noma ucinezele khona uzoba umuntu wokuqala ukuthola ama video mangabe siwapost. Siyabonga. Izinto ziyenzeka maskani. Yey, ziyenzeka. Asiqala lapha. Sonke siyazi ukuthi kulezi insuku noma kulamalanga nje lesabhilidile manje kupilida ukuthi abantu besimame bayabulawa ngapha nangapha khona oshonayo khona ubulewe umuntu thizeni. Manje ke abaculi bethi baye bacula ingoma becula ngasisimo lezi bekhuza bethi phansi madoda akuye kubulawa abantu besimame bafana nomfezi emnyama bayicula ingoma zabo wayicula futhi nawalo mfana Mgube naye. Shuthi ke into ezayo manje uMabutho naye uza neyakhe. Kungekudala nje uthembisile uMabutho uthi impela nakanjani iyeza ingoma yakhe okade kusabelela ama clips ayo lamalanga ukuthi iyeza ingoma igama layo ithi mawaboshwe. Iyeza ke usho kanje naye noma ngabe ipostela ku page lakhe esho ukuthi abantu abalindele ingoma ubhale kanje. Nansi icover yesingle yami engicela niyilindele kuma digital stores. Ingavela noma yinini. Ngicela nibekezele nje bafowethu niyilindele. Izoze ivele. Ngicela ukudlulisa ukubonga ngendlela eniyamukele ngayo ipromo yale ngoma. #ababoshwe. Wasefaka isithombe lapha engicabanga ukuthi iyona le cover le akhuluma ngayo umethi cover yesingle yakhe ukuthi yeza esihloko sawo sithi ababoshwe uMabutho. Ake usho ukuthi ucabangani ngepromo le uMabutho siyibonile le ngoma le elandelayo le athi uzoyikhipha njengamanje uMabutho ucomment ngaphansi ucabangani ngayo ukuthi injani kulezi eziningi ngoba mina ngizwa ngathi ihlukile ngendlela nje isimanga futhi imnandi impela. Ake nawe ubeka uvo lakho ucabangani ngale ngoma leyo bese sidebule lesibili. Olesibili siphethe ukuthi uDSD okukhangela nomfowamhlongo ugqugquzela ukuthi abantu mabafuye noma mababe nezinto ngaphandle kokuphilela ukucula nje kuphela bedla imali. Lapho lokho kuveze kwipost yakhe la kade posta khona ku Facebook ngomhla ka6 uJuly wabhala ukuthi uma uphila lempilo ephilwa yimina kumele uzazi indaba zakho futhi ukwazi ukumela izinto zakho njengendoda. Kuhle ukucebezela ube muhle kodwa kubalulekile ukuthi ube nento owaziyo ukuthi iyazala kungaba iproperty noma imfuyo. Bheka-ke nje ngoba asiqashwa ndawo izinto zivaliwe abaculi abazi bazophila kanjani ngoba yonke imali siyichitha ezintweni zobukhazikhazi. Ngesihlale samphambili njalo lo mculo uzophela siguge siyohlala emakhaya. Manje uma usuhleli ekhaya uyohlala wenzeni no Brentwood aba 100 namakhavela awu 20 mapungu akholelwa kithi. Ngiyafisa njengoba nisatohoza nizame ukufuya kancane uyabona kuba kuningi kodwa ke imfuyo ayifuni indoda ephila impilo engaqondile ngoba ihamba nomsamo. Lokho enikubonayo njengamanje ngingathi ngu2% wemfuyo yakomhlongo engiyisebenze ngemali yomculo angiyiphiwanga angiyiwinanga ngayisebenzela ngamandla ya usho njalo uDSD lapho khona eposte khona ivideo ezwakala kanjena ke. Isiya ngokuhlukana usiza ngaba saphakala balele imbuzi akuthini ngecover akucover ezala imbuzi obheke akucover ezala imbuzi isiya ngokushiyana izinto zayiphelele manje shoda ngalo nje 60 something baza ngani imbuzi manje ngathele ngokuthi imbuzi Mzwile uDSD usho njalo impela uthi ukukhavela kazala imbuzi. Futhi kahle umuntu abheka la athi ukhuluma indaba ukwazi ukukhululeka ngaphandle kokuthi ucule kuphela. Ufundisa abaculi kanye nabalandeli bomaskandi nabo futhi ngaphezulu ukuthi bengaphili ngemali nje kuphela bekwazi ukuyimela ngaphandle kokuthi besebenze kuphela noma bethenga ukhavela babathengayo kanye nempahla zokugqoka kuphela. Ya usho njalo uthi nje abantu abafunde ukuyimela ngaphandle kokusebenza. Futhi ngamanye amazwi ufundisa umculi ufundisa kanye ufuna abalandeli. Ungasho wena ucabanga ngalento kaDSD noma ngale post kaDSD kanye nale video kaDSD ngoba abaningi bengasho bethi vele uDSD kahle uyachoma nje la kanti futhi abanye bengathatha ukuthi uyafundisa uDSD. Ungabe kuvo lokho kwena ucabangani bese kuba ukuthi thina nawe sidibana ngokuzayo.